Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much. So, kule video guys ngithanda ukuthi ngiza nenye video kahle kahle engeka baba laphana we-MK Party ubaba uThulani Shongwe oyilunga leParliament siyambona kakhulu mabe sebenza laphana ukubuza imibuzo abantu abasoliwe. Siyazi abantu abasolwayo uSibiya, oKhethi Matlala, obaba uMchunu, ubabheka icele, you know what I mean. So yilaba ke amalungu eParliament apheka ngemibuzo abasolwa into ekanjalo. So kune video yake ngibone ngathi iya trend namhlanje ekhuluma ngokuthi uye wathunjwa the day before bezovuka ke bepheka uvusa uMkhethi Matlala ngemibuzo. Uye wathunjwa kwaba nabantu thathayo ngenkathi ke evakashela umndeni wakhe eThembisa. Ngoba namadoda amabili abhode ngapha kweyimoto bamkidnapper ke bahamba naye into ekanjalo. Uyachaza kwivideo ngizoyinameka manje angizukuba mude uthi bamthathe ngabo 10 ebusuku baze bayamkhulula ekseni kuyukuthi lapho ke kumele phela eyosebenza kumele aye eParliament ikhumbula bebezopheka uvusa uMkhethi Matlala ngembuzo bazomkhulula ekseni. Ngenhlanhla ke simbona ephile but I think uthi he was traumatized. Cabanga you were kidnapped and kusasa kumele uvuke uyesebenza eParliament and you're a member of parliament and ungomunye walabo bazobepheka uvusa uMkhethi Matlala ngemibuzo and wena you were just kidnapped. Yeah guys, like I feel sorry for this man. Like angazi kwenzekeni you guys. So ngiyazibuza ukuthi labantu abamkidnappile bebemkidnappa mhlambe kumayelana nokusebenza kweParliament nokupheka ama-witnesses ngembuzo noma mhlambe kumayelana nje nokuthi hayi ubugebengu vele bukhona njengoba echaza lapha ukuthi elokishini ubugebengu vele bukhona. But ngiyazibuza mina ukuthi ngaba kuphathelana ngana nomsebenzi awenzayo okupheka lezi igebengu ngembuzo angazi bafethu. Like he was kidnapped the day before bezovuka beyopheka uKhethi Matlala ngemibuzo laphana ngaseHoshi Mampuru. Remember phela uKhethi Matlala bampheke ngembuzo phakathi ejele laseHoshi Mampuru. Sizothe eParliament ngoba phela laphana bese behanjiswa ukuthi lo muntu abampheka ngembuzo uyisiboshwa ongumuntu osejele kwafanele ukuthi kuyiwe khona ngaseHoshi Mampuru, which is so sad. Ubaba lo uthi uye wakidnap. Asiname ke video yakhe siza ukuthi uthini. Sanibonani ma-South Africans. Igama lami nguThulani Shongwe, Member of Parliament, deployed by Umkhonto weSizwe under the leadership of President Jacob Zuma. This is part 1 of my video where I explain what happened to me kule incident engenzakalele. I'll have a part 2 where I will explain how I probed or questioned Mr. Matlala kahle. South Africans ngithanda ukubonga kakhulu ngiyayithoba uthando eningibonise lona. Abanye benu bangikhulekele, some of you wrote text, some of you tried calling on the next day of the incident when I started to have a phone. I appreciate kakhulu. Let me explain. I went to eThembisa eHlobenzame. And immediately when I stopped, 2 guys came from both sides of the vehicle. Babridges bamsabo bangikhomba, they told me to lie down. You know the process. They take me bangifake emotweni bahamba nami. Endleleni, what amazes me is that one of the guys called me ngegama lami and spoke about umsebenzi wami. Uthi ngithi nawe wenza umsebenzi wakho, you ask people questions. Bathatha lama questions. Nathi senza umsebenzi wethu siyeke thula shongo. So that happened, but amaphoyisa will deal with that matter. Sebengireleasile, it was in the early AMs. I then went to police station, did the case. When I was done, it was around about 5 a.m. or so, where I went to the hotel where we were kept as members of Parliament. I prepared for the next day, which is now dressing up. Tried to sleep a bit, I couldn't because of the trauma. Ngavuka ke ngahamba ngaya emsebenzini. It was now Thursday where MPs will be questioning uBaba uKhethi Matlala. Now people are asking ukuthi why did I go to emsebenzini with cede ukwenzakalelwa yale nto le. Bantu bakithi ngihlala elokishini, ngikhulele eThwathwa East eDaveyton. Ngikhulele eMaphupheni, ngikhulele elokishini elindala ngase stadium, Sinaba Stadium.
these things zokubanjwa inkunzi, these things zokuhijackwa, the kidnappings, elokishini is angeke ku-wrong ukuthi ngisho kanje kodwa it's normal. Ubanjwa inkunzi kusasa kumele uvuke emsebenzini ngoba uma ungaya emsebenzini ingane ziyodlana. I needed to fulfill my duty engiyithunywe yi-South Africans, ama-South Africans, of questioning and wanting answers from Ubaba uMatlala, Kurt Matlala. So I went to work. Yes, I did go to work after the incident. I don't regret doing that. It was very difficult because bengi very emotional. Umuntu ongibingelelayo sawubona, ngiyaphila sawubona. But maye ngibuza ukuthi unjani? Hey, inyembezi beyihlala la. Kubuhlungu sime ngingasifiseli noma ubani. But thina baselokishini into ehlala ikhona, inhlala yenzeka. This is why I joined the committee of police to say I need to help siqinisa amaphoyisa sibone singasiza kanjani. So in that incident ke kwenzakele ukuthi sithola kusimo sokumele ngibuze Ubaba uMatlala. I can't lie about it. I wasn't prepared because remember bangithethe ebusuku ngabo 10 bayongikhulula ekseni. So I wasn't prepared kakhulu the way I usually do. But what I want to address in this matter is that from day one, Ubaba uMkhwanazi angikaze ngambiza general kakhulu. Ngimbiza general lapha nalapha kodwa ngimbiza Baba uMkhwanazi. Akusukuba soft kuye inhlonipho. Baba uSibiya, General Sibiya did the very same thing. Akusukuba soft ukuhlonipha. Baba uNkabinde same, angikaze ngambiza ngerank Ubaba uNkabinde, hlele ngimbiza Baba uNkabinde. Mom Johnson, I did that as well, ukuhlonipha. Babucele, I did that. Gogo Mary Dihas, I called her ugogo because inhlonipho leyo. That's why ngingaseka maseka umoya ngehla ngahlala phansi because akumelanga ngikhulume nomuntu omdala kabi, be it wenzeni. Now, some people when I spoke isiZulu were like thina kasicabangela uShongwe. So umuzwa kanjani asazi isiZulu, which was fair. Even the chairperson of the committee addressed me. Some people I spoke isiSotho or iSpedi. Not that good ngaso, but I tried. Then some Zulus speaking Xhosa and Swati complained, hey, asibuzwa manje. And I understand. Kok Meriti has, I tried speaking Afrikaans to her. She's not an African speaker. I even doubt that she's a South African. So when I spoke to Kurt Matlala, I spoke in a Kasi language. So Tsital, which is most spoken to a Gauteng kakhulu. Pretoria, Kantlela, badi Jaja. Maybe, I don't know, in terms of my posture, but I feel ukuthi I tried to be me. Yes, I couldn't be me, but I was very emotional. I don't want to lie. Bengibuhlungu emoyeni bengikhala. Bekunzima bengiye etoilet ngiyosula inyembezi ngibuye. Because uNkulunkulu umphefumulo wami usindisile. Asibonga isigebengu kodwa lezi ngiyayibonga ukuthi azingibulalanga. Ngiyacela futhi singasabulala abantu sibiyeke nobugebengu. Ngiyayibonga ukuthi uNkulunkulu nje umphefumulo wami usindisile. South Africans, in most of my videos, this one Yaga Kurt Matlala is the highest in numbers. But most of those comments, 80 to 90% are very positive. People understand that I'm a person who questions calmly. I use the strategies of Kulma now. I give you a safe space. I need us to have what we call safe space where we interact. And I get information. I change the system of Kulma Nabantu, not to Kulma Nomuntu, but one thing I maintain is respect. Remember, I serve under leadership Kababu President Jacob Zuma, who is very strategic, always calm and well-articulated president. UDP, first DP, Judge Hlophe, we are umthetho, now very calm and soft-spoken, but direct. My second DP, a very well experienced comrade, MK veteran, calm, very strict, but that leader has indlela and a precision yokukhuluma nomuntu. Chairperson Natintleko, same, soft-spoken, yahlonipha, gets a point across, and well experienced in government. Deputy yakhe Babu Mkojo and MK
veteran. I-deputy bese kuba secretary general. Soft hlale hleke indoda yakhona kodwa i-point across respect ikhona lapho. Deputy Secretary General, a well-spoken, beautiful lady, well-articulated, soft, hloniphi ikhona lapho. TG, ubabu umpiyake, soft, gets the point across. That's the leadership we serve under. We have head of presidency, Ubab Magasela, strict, yathethisana, corrects on the spot, into yenze wrong, akalindi ukuthi niyele. That's the leadership that keeps us on our toes. They monitor us. So that's the leadership we serve under. So I think I may have maybe not pleased some South Africans where I was not as strong as they wanted me to come across. Kubabu Kuket Matlala. Yeah, I think I may agree. I don't recall kahlele state of mind, but I was very emotional. But I tried to pull out of that and do my work. People are questioning that. Uyele emsebenzini ungekho right. Uqeda manje inkonzo. Guys, thina sibuye elokishini, thina sikhulele elokishini, thina sihlale elokishini. We don't have that. I don't blame abantu abahlala out of ilokishi. Lobo buhlungu sibujwayele. This thing has happened many times now. Kade ngirojo, kade ngicebezela. I apologize to those and I take the criticism. I will learn from it and try to understand ngendlela ehlukile. I also welcome the positive comments that you guys made, which also teaches me as well, what do I need to change and what do I do? But what I always do, I speak to people ngendlela engikhuluma ngayo. Some say ngine sarcasm kakhulu, some say I don't have it, some understand my strategy. But kumatlala, I needed two things. I needed confirmation of ucele. How many times he has been in his house. Ucele said twice. Matlala ungivezele more. Ngivezele imali.